Amalungiselelo omcimbi ozoba ngeyi-22 eCalvary City ayaqhubeka. Ama-gig nemicimbi lapho bamenye khona okhuzani basayi-attenda njengoba injalo. Iskimu sakwaGoqa sisebenza ngokuyimisela ukuze kungabi nenkinga, ngabe bikho lapho kushoda khona. Lapha sayibona iy'nsizwa ziyogibela la, bahambe indizamshini, inqola yomoya. So siyathemba ukuthi siyabona ukuthi nabo bayazama sesayidini labo. Nabo bafake ney'gibha e-advertise wona lo mcimbi lo. Ongakatholi ithikithi lakhe, liwe amathikithi asemancane ngakhona, kuyoba inhlahla uma kuthiwa khona asele. So umcimbi ususemome ungaphansi kwey'nsuku eziwu-19, so which is less than 3 weeks. Ama-preparations if anakawenzi kuzoba nzima kakhulu ukuthi enzeke. Already kumele abantu bebe halfway ngalo mcimbi lo ukuthi sebeyilungisile izinto, ngoba uyathembisa lo mcimbi ukuthi uzoba imicimbi emikhulu yalo nyaka lo, imicimbi ezoba nesasasa. Bangazama abanye nje ukumbambathisa, bethakalise, benza ngathi ababoni ukuthi kwenzakalani. Thina siyabona siseceleni and sizokhuluma ngakho. Ziningi ney'ndawo ukhuzana aphinde ayihambele, njengoba kune-state of province address bese ikhona senzeka lapha. Kade bemenywe uye ubaba uMphemba, kade beyile bafowethu beyoba ingxenye yokumenywa. Uphinde athole nesikhathi ukukhuzana sokuhambela izinto ey'balulekile. Laba ngabanye abaculi bazobe bekhona, oJambo hamba noLungelo, Nqobiyazo lo ehamba noMjolisi kule ngoma yabo ethi Mayidololo. So kuyathembisa ukuthi lo mcimbi uzohamba kahle kakhulu, abantu beqhubeka bethenga amathikithi, beqhubeka abantu bekhulume ngawo, beqhubeka abantu bewumakethe ngayo yonke indlela. Ngoba imicimbi eminingi manje vele seyahamba kanje ngokuthi sikhulume ngayo, si-remind abantu abafisa ukuba ingxenye bayaba ingxenye lo mcimbi loyo. So uyathembisa kakhulu ukuthi lo mcimbi uzohamba kahle. Kusazoba mnandi kakhulu kumaskandi. Konke sikubonayo kwenziwa iy'ngane zakwethu, abafowethu, iy'ntokazi zakwethu, ukusebenzisana abakwenzayo kuyajabulisa kakhulu. Siyayithanda into esiyibonayo, nabanye futhi beqhamuke nama-ideas afuze lawo, okuyinto enhle ezokhulisa umaskandi ube kwelinye izinga. So umcimbi ukhona iy'ngane zakwethu, less than 3 weeks from now, abantu bezilungiselele. Ongakazi ukuthi uyaya noma akakazi asheshe decide, ngoba uzothi umuntu yena hayi bengifisa angisakhonanga ukuya, umcimbi uzoba khona. Nisala kahle, sizokhuluma ngokuzayo. Ngiyabonga.